Ngithi sanibona mkhulu. Kulungile ithi ngikubuyisele. Bese ngikudischarge yabo. Ayidlali azidlali kulesibhedlela. Ithi ngikubuyisele. Siyabonga. Sengifaka amalakhi abangaka mkhulu, ungangi-discharge kanjani? Sengilakhe kwaze Kulesi sibhedlela. Hayi discharge form ihlala ilungile. Sengilakhe kwaze kwabuhlungu isithupha mkhulu. Niyaphila kodwa. Siyaphila mkhulu, siyaphila. Yabona ngisalakhe. Sikubeka lapha ku-500. Akusetshenzwa namhlanje.
Hhayi kuphunyuliwe namhlanje mkhulu. Awu kahleni bo. Oh, kuvalwe nezikole. Zivalwa namhlanje iy'kole. Oh, hayi ngiyakuzwa. Oh, ikhefu vele nje into nje esithathiwe vele. Mkhulu. Ngiyakuzwa. Hamba kahle-ke kodwa selikasam. Yebo kuhamba kahle mkhulu. Yeah. Hayi no. Khulekile into zethu iy'qhawe. Ngiyaqala ukuthi ngikhulume nomuntu athi hayi yahlangana yabo. Nangoku umuntu engizomsizayo. Hayi umuntu hayi enkulu kuyabheda. Kodwa umuntu azi kahle ukuthi masibuka kuzobheka kumsamo wakhe abantu abadala bazositshela. Hayi Mina kuyabheda. Ayikho into ebhedayo la. Umuntu usuke eza ngokusa kwakhe. Yabo? mina mkhulu Azitshela ngifuna ukuthi. Yeah. ukungixoxele nje, ukungibhekele nje ukuthi into zami zithini mkhulu. Yabona umuntu okhuluma iqiniso. Siyamsiza-ke umuntu okhuluma iqiniso. Yabo? Lalela wegogo, isizathu sokuthi ungene kahle kahle yabo. Ingoba wena umuntu wena ofuna ukukhanyiseleka ngesimo salento lena le ehlekisayo esiyibiza ngemali, yabo? Wena gogo wena bathi ngesilungu nama-ambitions yokuvula izinto ziyimabhizinisi nezinto ey'kanje. Kodwa uvele ushodelwe imali ngesikhathi esirong. Ngizwa ngithini? Wena gogo wena umuntu wena ngisho noma uthi usondela esineni sabantu abanayo-ke into-ke yokuthi bakwazi ukukukhanyisela bese kuvuka umona wokuthi babone ngathi wena uzoba ngaphezulu kwabo. Angizwa ngithini? Uzwa Kahle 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 mkhulu. wegogo isizathu sokuthi ubuze futhi ingoba kahle kahle wena umuntu yebo ngiyakubona lento yabantu abadala nani nomoya nani kahle kahle wena uze uthi umuntu u-stuck in between. Ngabe khona noma ayikho. Ngabe khona ngoba ayikho. Yebo ngiyikholwa mina kodwa nalokhu futhi kuyangihlupha nani kanti kwenzakalani? Ubani owathi lezi zinto ziyahlukaniswa? Asilikhuluma iqiniso. Ubani owathi lezi zinto ziyahlukaniswa? Akekho. Ithina nje Yeah. esinale ngqondo yokuthi hayi mina ngilikholwa okusho ukuthi awukwazi ukuthi uyikholwa kodwa ubiza isibongo sababo wakho. Ubiza isibongo sama wakho okusho ukuthi labantu obiza isibongo sabo uyabazi uyabamukela empilweni yakho so awukwazi ukuthi awukholelwa kubona into engekho leyo ngoba mangathi mina mangikhuluma ngondeli ondeli bawobani konje Aboblosi. oh hey angizazi kithi awelo lawo plus Ondeni. yabo kodwa mangaqala kuthiwa ngiyakazela manje kunalento lekuthiwa usinga ezovuka kuwena uthi hawu nazo ngathi ungashada nekhwele iqhamukaphi leyo nto gogo Angiyazi mkhulu. usinga into ekuwena ngaphakathi sisuke sibiza labantu bakini ingakho uma sikubingelela asithi sawubona kuphela sithi sanibonani sibingelela wena nabantu bakini ohamba nabo wena ungababoni ngobani labantu bawumoya njengoba nawe uwumoya yabona leyo nto lalela-ke wegogo lento ofisa ukuyenza before uyenza wahamba uyocela lapha ekhayeni yaso ngiyazi-ke kuney'ngxabano ey'vukayo uma kukhulunywa ngento yabadala yabo so into engizothi kuwena uma uthola isikhathi awungena endaweni engathi uthe uhlala kuphi nendawo Ngisethekwini. hawu kanti uhamba gogo uhamba welwandle leso ungiphathele nje imali emhlophe hambe lapha phiya yabo lapha phezulu la kuhanjwa khona Yebo. lapha kuhlalwa khona ubone lapha hamba uyihlalele lapha wehlisa umoya ukhipha yonke into engqondweni yakho thathe leyo mali yakho ukhuluma ucele lokho okucelayo gogo kunento ozofika izwakale ngaphezu kwempilo yakho gogo uhlaselwa into engathi inhliziyo noma yini le kuhluphayo la kwenzakalani lapho ungixoxela Angiyazi mkhulu. iqale nini lento gogo Usanda kuqala mkhulu. uhambe webheke medical doctor hambe ku-medical doctor i-GP ifike yenze i-data check khona into abazokutshela bazokudayignoza ngento ethizeni yabo ngeke ngiyikhulume kanje ebantwini edlangalaleni khona into abazokudayignoza ngayo ezokunika ukuthi amaphilisi lento isaqala gogo saku-stage 1 so into esangakwazi ukuthi uyibulale alright okay
hamba uye lapho bazokusiza-ke ngesimo esikanjalo. Le nto le ofuna ukuyivula, mina ngifuna ukubona umuntu wena kahle kahle ufuna ama-rooms nento engathi yematekisi nanto ezokunika imali ngosuku nosuku. Kodwa uhambe uyoyicela kwabantu bakini bazokunika, yes. Bona abantu kumele babe yisisekelo salento yakho. Alright? Yebo, ngiyakuzwa. Izokwenzeka ngaleyo ndlela. Yabo. Okay, awungitsheli ngani ngento ngesimo sey'nyawo futhi. Hey wena gogo, lalela, uma uhamba uye lapho olwandle ufike ufake iy'nyawo nasolwandle leso, kunento khona into ethi uqaqamba, angazi ngizoyichaza kanjani. Khona ukuthi uqaqamba, bathini ngesiLungu? Ngizokutshela manje. Kube ngathi ziyakrempa, kube ngathi awukwazi ukunyakaza. Yeah. Ufike uhambe bese uthola yabo uma ungena lapha ey'tolweni zamandiya, uthola sea salt. Ngoba noma uzoyifuna kumina eyami imali mina azokushanga imali enkulu angidlali mina. Hambe uyothenga lapha u-R10 lapha usike emandiyeni emakuleni unagogeso. Hawu eThekwini bebaningi kanje. Uma udlula lapha ko-Game City, uma udlula lapha uya ngemuva ngale ey'koleni ey'tolo zamandiya lapha isho A5 nawo bani lapha ngasemakethe lapha. Oko-Grey, ko-Victoria. Yebo, ungene lapho uthole leyo nto ebese uthoba ngayo. Uthole ngayo bese Mkhulu, ngathi ngawakhuphula ama-likes akho. Uyawabona sekuba mkhulu. Lokhu siqala ukukhuluma nje, ngiwafice ewu-0. Lokhu siyakhuluma ngiyathepha la. Khululeka gogo, ihamba ngengilozi emhlophe le nto salukazi. Uyabona ukuthi asikhulumi lutho ngekuthi mina inyoka, mina uphondo, mina ini, anginaso leso sikhathi mina. Khuluma nawe nomsamo wakho kuphela. Alright. Lungile wegogo, izolunga leyo nto, hambe bese uyathoba ngaleyo nto izokulapha le nto ey'nyaweni zakho, okay? Ukuphi nendawo eThekwini mkhulu? eThekwini nginekhaya eMlazi, nginekhaya kaNdengesi, ngibe nomuzi endaweni ekuthiwa iseNdunduma, eClermont. Wona-ke wami-ke ngathengela omunye umalume wami. Yebo. Kodwa-ke ngihlala le ePitoli. Okay mkhulu, ayikho inkinga, ngiyabonga mkhulu. Yebo, siyabonga. Niphile gogeso. Phile Number nomkhulu. one. Alright. Yebo baba. Oh Nkosi. Siyabonga. Siyabonga. Baba siyabonga baba. Nangu siyabonga. Nathi siyabonga. Hayiba. Siyabonga. Yeah. Yebo mkhulu, kunjani? Mkhulu mzane. Hey, angazi ubani ongene kuqala. Ngithokozana. Okay, hayi masiya solandela kuwena mfowethu uyasungaphatheki kabi. Okay mkhulu. Yeah. Yebo Thokozani wema. Yebo, ninjani? Yeah. Ngithi Thokozani, hawu wangizimba manje. Ngiyathokoza. Ngiyakuzwa sawungizwa. Yebo mkhulu, kunjani? Yeah, kuhamba kahle kodwa-ke salukazi sami. Ngempilo ngingasho ngithi siyayincenga ngoba siphila nje, umvele enqange sivuse ekuseni siphila. Yeah, masawufaka sawukhipha gogo kona okubalulekile angithi. Yebo mkhulu. Yeah. Nikwenze njani? Ugogo wavuka usithi nje. Yo, abantwana isekhaya, umsebenzi ungahlangani. Yini gogo? Nkulunkulu wami, ngiyazi lezulu. Kuningi mkhulu, inkinga nje angazi ngathi inkinga isukela kuphi, kodwa nje akuhlangani lutho. Ukusebenza ngiyasebenza kodwa angiboni ukuthi ngisebenzelani. Cha gogo, asingayigwegwisi gogo. Asilibeke nje ngqo. Le ndaba isekutheni gogo, yebo-ke uNkulunkulu wasibusisa ngomsebenzi siyabonga. Yebo-ke nabadala bakhona bayisisekelo sekhaya siyabonga. Kodwa mina injabula yikho kumina. Siyibeke nje straight. Injalo njengoba uyisho mkhulu. Awujabulile gogo. Uyashwabula isiZulu leso. Unomsindo basho njalo amaXhosa. Uwedwa.
Yebo mkhulu. awunakho ukuthula kuwena. Uyangizwa ngithuna? Leyo nto Yebo gogo mkhulu. asisho ukuthi unenkinga, cha. Le nto isho ukuthi kunenkinga bathini ukubangeka komoya. Kahle kahle gogo unemibuzo eminingi. Yebo Unolaka mkhulu. olukhona futhi towards abantu bakini abakukhulisa. Unolaka Yebo. gogo, kunento gogo ecasula ukufa ebhekene nabantu bakini. Yebo mkhulu kunjalo. Yazi mina gogo Kunjalo ngahamba impela. ayi awuthi ngithule yabona ngavele ngavuka ulaka-ke manje. Yabona le nto yakhona gogo ile manje icasula ngale ndlela yokuthi wena umuntu ongathi ungazi ukuthi ufuseke ngiphinde ngize la ekhaya. Yebo mkhulu. Eyi wehlisa umoya Kunjalo. gogo, ulaka lakho lungenhla. Mase kuvukile kuvuka indoda bese kusaba abantu. Yebo mkhulu. Unesandla esilula futhi unjalo ngoba nokushaya kula eduze kuwena. Ngize ngiphumele ngaphandle ukuthi ngikwazi ukuzikhuza mkhulu ngalokho. Ngincamela ukuhlala Angithi ngedwa. gogo abaku-understand. Abaku-understand Yebo. wena. Omunye umuntu uma yenzeka le nto yena kubuye ngathi hhayi lo mama lo okanye lo anti lo okanye lo sisi lo ubone ngathi ufuna ukuthi thina sizwe ngaye. Yebo mkhulu kunjalo. Kanti wena gogo lento isikukudla vele ngaphakathi. Yazi mina ngahamba ngize ngiyofinyelela kwisimo sekukhulekeni kwakho. Wena uwumuntu bathi ngesilungu i-black sheep of the family. Wena uthithwa ngathi wena awulona ilunga lomndeni kodwa wena umuntu wasekhaya. Yebo mkhulu kunjalo. Hayi Nkosi, yazi yavela ngivusela ngolaka lento ngoba ayikho into ebuhlungu njengawuthi laba abantu abakini wena obathembayo obathandayo wena ofisa engathi wena izinto zabo zingalunga bona bakufisela ukufa bakufisela ukuthi inhlupheko ngaphezulu yakhe impilo. Hayi Kodwa ngimncane kangaka mkhulu bafuna ngihlupheke kuze kube nini. uzangizwa nje gogo nombalekile nje yo Nkosi yami. Ngikhona mkhulu ngikhona.
Ungizwile bengikhuluma noma ungizwanga? Ngibona i-live yakho ikuphoze mkhulu angikuzwanga kodwa esiqale ngako ngikuzwe konke mkhulu. Yeah, okay, hayi-ke kulungile-ke. Okumele akuhlambule. Uthe uhlala kuphi konje wegogo? Ngisegoli mkhulu Kuphi nendawo e-Riverside khona? ngokuqala. Hawu la eduze E-Riverside. kanti. Hayi, it's Yebo fine. mkhulu. Ungibhalele lapho wena gogo yaso. Then masithola isikhathi we'll do a river cleanse nawe. Lento yakhe simple. Idinga amanzi ahambayo. Right? Yebo Idinga mkhulu. amanzi ahambayo nani bese ke mase siqedile lento yakho lena hamba ukhulume nabantu bakini ke, and it's a simple thing, okay? Yebo mkhulu. Akuyona into enzima kakhulu. Awudingile ukuthi hayi manje sekumele siyobulala ngazi ini. Hayi. Awukho lapho. All right? Yebo It's a mkhulu. simple and straightforward thing. Salika Sami, and we'll take it from there, right? Mina my office is in Midrand, and then we'll take it from there. Okay? Ngizokubhalela ku-inbox mkhulu All ngiyabonga right. mkhulu. Phile njalo Salika Sami, yes. Ngizophila mkhulu ngamandla Ta, kaNkulunkulu. number one. Yebo baba. Oh Nkosi yami. Sorry. Ubani? Bekumasiya noma bekulibo? Number 2. Angisa. Siyabonga Yebo mkhulu. Nkosi yami. Ninjani ba? Siyaphila mkhulu njani? Kwehlula imbuzi Nkosi yami. Sesingezwa kuwena. Hayi siyancenga impilo mkhulu. Yini? Izinto Abangeni labantu makhosi. Bathini? babi mkhulu. Labantu abafuni ukusondela amakhosi. Hayi angibazi mkhulu mina ngiyabasaba ngifuna ukuthi basondele. Yini kangaka? Hayi bayalwa ngazi uthini inkinga yabo kodwa hayi ngiyabasaba bangasondeli ba right bese kudini. Kahleni bo. Hawo. Manje awukuyibuke ngawe ke lento. Asithi wena ke owelele kwalamathongo. Kunodaba okumele lenziwe okanye kunento wena kunengane ehamba lendlela wena uyihambile. Usho ukuthi maye leyo ngane ingasondeli kuwena uzozizwa kanjani? Kuzoba buhlungu mkhulu kodwa hey manje yabona mase besondela labantu basuke besebenza ngolaka into zabo manje bese begcina bemosha into eziningi. Yazi ngithanda kulento oyikhulumayo. Ngithanda ukuba Yeah. ukhuluma into eyiyona into straight. Ngoba mfethu kunezinto ekumele singayibalekeli, yabo. Yini edalulaka? Into edalulaka yinto uthola ukuthi umuntu ongalaleli angithi. Umuntu ozowenza into obungazange uyisho ukuthi ayenziwe. Leyo nto idalulaka. Ayikazi ngisho Yeah. nawe uphila umuntu enze into ongayithandi ngeke ungacasuki. Kuba njalo. Uyabona ke lonto okusho ukuthi asilikhulume iqiniso. Lo moya lo ojikisiwe emsamo udale ulaka kwelamathongo. Ingakho ujikisiwe. Ingakho nawo ubuya unolaka. Loyo moya ingakho ubizwa ngedlozi. Yebo mkhulu. Lo moya lo usukujikisiwe emsamo. Umuntu onedlozi mfethu kahle akanayo access yemsamo. Lo muntu usadinga ukucela umuntu ozokwazi ukumngqongqozela kwelamathongo. Kanti yini indiki, yini umdiki? Ngoba phela impendulo ilapho nje Nkosi yami. Oh. Mkhulu Impendulo ilapho. ngiyakuzwa. Yabona leyo nto ngoba Ngiyaku iyakutshelayo yithongo. Mm. Ngobani ithongo liza nokuthula peace. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu. Ingakho-ke khehla uvuka ileyo nto lelo ukuthuka nani bonsile abantu mabeza kumina eyingeke yabo eyingeke izongihlephula lenja inani ingoba kunalezi zinto zedlozi ezingenziwanga khehla. Hayi ngiyezwa mkhulu kodwa hey Yeah, ngiyasaba mani mina. ngeke ungasabi, akekho umuntu ovele enza into nje engasabi. Lihle iqiniso.
Mina mangathiwa ngiyakuxoxela mina Khehla ukuthi mina yonke into engangayenza ngiyenze ngedwa. Mina olami udaba ngalazi 95. 1995 ngisahlola nesalika sami uGobela. Gogwami ngisahlola naye 95. So into engiyaziyo leyo. But uwenza izinto hayi. Angina yazi uma ukhula unganaki ngoba angithi ubone masikhula sithiwa lengane le isencane hamba uyicelela kwamathongo. Ebese uyahamba wena uyicelela uze ukhohle ukuthi hayibo konje ngakucelela lokho ikhulu ingane ebese vele ebese bona bazenzele bona enganeni. Ngiyezwa mkhulu. Angithi Manje lokwami mkhulu kubamba phi kuwo labantu abadala? hayi wefethu umbuzo la efanele ngabe ungibuza wona ileyo ukuthi kuphazame kuphi. Iwona mbuzo ke loyo ebengulindele ngoba udaba hayi ngoba ungazi ulizama, hayi ngoba ungayenzi into, hayi ngoba ungazama ukwenza lokho. Indaba iphambana lapha ekutheni yabona mangakubuza umbuzo simple ukuthi mangathi kuwena wembetho ubani ngeke uzungiphendula. Mangakubuza ngithi mkhulu. ngikubuza ukuthi inkinga leyo mawungitshela ukuthi phela lokho kungitshela ukuthi isisekelo sakho Khehla usazi. Okungitshela ukuthi into oyilaphayo uyazi. Angisazi mkhulu ngempela ngiqinisile ngoba ngingazi ngoba ngihlangana nje. Singahleka ukuhleka abantu abanga-understanda lento ibhlungu mfowethu leyo nto. Ibhlungu leyo nto mfowethu, ibhlungu leyo nto serious ngoba uthola ukuthi uhlushwa yinto uyazi uthini. Uhlushwa uyambona lo muntu oda umbone ebusweni. Uyamuzwa uyakhuluma kodwa umbone ebusweni. Ibhlungu leyo nto mfowethu. Ibhlungu kabi ngendlela angazi nokuyichaza. Ngoba lento ifana nokuthi uhleli nabantu uyezwa ufikelwa imizwa nani umoya uyakhuluma kuwena kodwa awazi ukuthi hlobo luni, awazi ukuthi kumele uhambe yiphi indlela. Lokho kungitshela ukuthi isibaya sakini awusazi, lokho kungitshela ukuthi izimpande zakini awuzazi, lokho kungitshela ukuthi isigodi sakini awusazi. Uyabona ukuthi mfowethu ingqikithi yakho ilele kuphi? Ilele kumsamo wakho mfana ngithi. Uyabona? And so iyona inkinga mfowethu, and guess what, le nto ayiqali kuwena ngoba mangiwela ngiyalapha kubazali bakho kuneqiniso nawe olaziyo ukuthi kumele likhulunywe. Kunjalo. Uyabona ke ngeke phela ngineke indaba zakho nabantu bakini, ngiyanihlonipha bafethu. Mina umuntu ngisho noma ngingamazi ngingamboni ngiyamhlonipha. Ngeke ngineke indaba zakho ngaleyo ndlela. Ngizoyikhuluma ngobusoka ungizwe kodwa. Yebo mkhulu, manje ngoba labantu abadala abafuni ukulikhuluma le qiniso, so ithola kanjani inqebi lithi nokuthi kuhamba kanjani? Okay. Ngoba phela thina sibancane mhlahlandlela siwazi. Yazi masikhuluma izolo ngikhuluma ngento esimple. Ngathi kunento ekuthiwa isigwebo, kunento ekuthiwa ukulindela. Ayifani lezi zinto. Umuntu osekulindeleni, umuntu oselindele ukukhishwa ebuntombini ke asibeke ngentombi iqala khona izoba easy we understand. Naye ingane yakho asithi mhlawumbe sikhulile bese kufika umfana asefuna ukuyithatha. Wena awakayenzeli umemulo lengane. Okusho ukuthi ke lo mfana lo kumele ayimulise lengane, angithi. Mayemulisa lengane lo mfana ubusevelile la ekhaya. Ukhumbule leza inkomo ngoba ifika la ekhaya sishiselwa impepha. Okusho ukuthi amandla akumunye umuzi afike la sawamukela thina. Okusho ukuthi ngoba simukele impande yakwelinye ikhaya le eyethu imbewu sekumele ihambe yolanda umkhonto. Umkhonto usho ini kuthina sinto abantu abamnyama, abantu abampisholo? Umkhonto ukhuluma ini sisekelo sekhaya? Kunomuntu ekuthiwa umphathi womkhonto, umshayi womthetho, umqali wendlela.
Yebo. Okusho ukuthi le ngane mayolanda umkhonto lapha kuloya muzi izolanda umkhonto bayimukele iwubheke izuthole iwuthathe lo mkhonto ibuye bese hamba neziphiwo ibuyele ekhaya kubo mayisibuyele ekhaya kubo sasibikile kwelamathongo ukuthi nawo usuhambile umkhonto uyahamba uyakuphi uyalapha kamuzi A mase befika kamuzi A nabo bamukele neziphiwo bashise nempepho basho ukuthi siyabonga hambe kahle kwashe kwacima kwavutha amalangabi angithi ebese kufika usuku imule lo ngane bese before kumule bese lengane ihlaba lo mkhonto inceba enkomeni ebese leyo nyama bese eyidliwa obani laba abantu labaya angithi kuba njalo yini eyenziwa la izulu lesisikhulumayo yini enza it's beyond ubuhlobo lento sekubudlelwana sesidla esithebeni esodwa kahle sodwa kahlanganisa sekudliwa esithebeni esodwa lengane le isiwumphathi womkhonto wesisekelo sekhaya layo okusho ukuthi lengane nale ndodana leya sebeqale indle sebesungule ikhaya sekushoda ukuthi ke baphuma ikhaya bese bayohlala lapho ke basungule kahle ke ebese seyaziwa ukuthi hayi cha nalike ikhaya labo ke la usekhishiwe nala ekhaya usemukelwa lapha bese ke leyo ngane sekumele yenzelwe lento ekuthiwa ilawo lomlobokazi mase makhelwa ilawo lomlobokazi lapha kuloya muzi leyo ngane isinekhaya kwelamathongo isinekhaya leyo ngane emsamo ngisho noma kuthiwa ingafa manje ngeke izihlale kulindeleni izomukelwa kuloya mndeni njengethongo lakhona izulu lesikukhuluma yangizwe ukuthi ngizama ukufundisa ukuthini la into engizama ukukhombisa yona khehle ukuthi le ndaba ilapha emumva esisekelo ukuze kuthiwa kubhede emumva indaba ilapha mfowethu into ozoyenza uma unenkinga yokuthi abazali abalikhuluma iqiniso noma bagwetshiwe kunezinto abazenzile abazikahle ukuthi abakwazi ukuyemsamo udlulela kumdala kunaye udlulela kogogo nomkhulu inkinga mkhulu la nginayo mina abazali abasekho kusela umama yedwa obaba bonke abasekho no-anti futhi kusele u-anti oyedwa no-anti mawuthi uyambuza uvela kuphendule into eyala and mawuthi ubuza omunye umuntu omdala kunawo wathi hhayi kunento eso yabona nje njenge-example kunombango wabakhona ekhaya wey'nkomo ngike ngambuza ubaba u-anti last ngathi yazi anti ngifuna ukuzwa la ukuthi iy'nkomo kwenzakalani ngey'nkomo ezayibangwa wathi hhayi ayikaze yibangwe iy'nkomo ekhaya siyazi angiyazi mina leyo nto leyo ngabona ukuthi manje ngizothini ngoba phela lento yey'nkomo uthinta isilonda and kudala ngizwa kodwa kafuni ukuyivuma cha isiZulu ithi ngikubonisa isiZulu makuthiwa isiZulu asitolikwa okungabikwa kuyahlola angizwa ukuthi ngiyakuphendula okungabikwa kuyahlola okusho ukuthini uma kuneyingqinamba kumele nizibike hayi ngoba ngingaziwa ukuthi la ekhaya sekusela amantombazana hayi ngoba ngingaziwa ukuthi la ekhaya sekwahamba wonke umuntu okusho ukuthi okungabikwa kuyahlola okusho ukuthi kumele sikubike ukuze kwaziwe kwenzeke uma kunomthakathi la ekhaya umzala wami uzama ukuzenza mina emsamo umzala wami uzama ukungibulala umzala wami uhlangana nonkosikazi lo ephepha ucabanga ukuthi bazongena emsamo nani bika ngiyezwa mkhulu ngiyezwa manje mkhulu ake ngibuze kancane la ngoba nginenkinga la mkhulu kusho ukuthi njengoba nje iy'nto zami zibheda kanje zonke zivalelekile kungakho okukhanyayo nginenkinga sengihlalahlale ngibhodla ngazi kwenzakalani kancane ngiyabhodla ukubhodla akuyona into etheni mfethu ukubhodla into esikhombisayo ukuthi awufani nabanye abantu yabo
endleleni yakho yobunyanga, isitshele enye into. Ngoba mina ngahamba ngingene mina lapho esigodlweni sakho. Ngingangena mina esigodlweni sakho ngikutshele ngezinto ezimbalwa ezikhona ekuyizinto ezingakutshela ukuthi zivusa umbango ngaphezulu kwempilo yakho. Wena kahle kahle wena kunezinto zakho ngikutsheleke mina-ke ezingaqedwanga. Kahle kahle kunabantu abangazange bagezwe kahle, abangazange bahlanjululwe kahle. Ekuyisona sizathu ubone ngathi kunezinto ezimazenzeka bese zenzeka uhafu. Angazi mkhulu Ingakho kodwa nje uhleli izinto nabantu mabekhuluma nawe bakutshela indaba zokuthi hey kumele uhambe uyokwenza lokhu, kumele uzibuza ukuthi ngoba ngathi ngokwami ngakwenza lokhu, bese uzibuza wena ukuthi kanti kanjani. kunjalo impela mkhulu ene manje mina into engiyibonayo impilo yami ngiyibona ishona phansi kunokuthi engathi iyaphakama. Ngibona ngathi kubheda kakhulu ukudlula manje. Kuba mnyama kakhulu uma sekuzosa Sekuzosa. isiZulu futhi naleso. Uyabona akusimini isiZulu. Ya isizathu sokuthi bakubenze bakudedele ukuthi kwehle ingoba basuke befuna wena uvuke ngamandla thizeni. Yabo mangathiwa ngiyakutshela mina izinto abazama ukuzenza kumina manje mina ngihleka ngize ngiyasineka ngize ngihleka ngithi wenci. Cabanga ukuthi uzobulala umsebenzi wabantu basekhaya usangene wena. Ngobani? Into engiyazi mina ngizokuhleka ngoba mina ngibikile kudala kubanikazi. Ngiyazi bazophendula. Kodwa ngeke baphendule mina, bazosishayela kuqala, mase beshayile bazobuya uthi oh by the way sesimshayile lo muntu. Mkhulu ake ngibuze kancane la umhlahlandlela wami ukuthi mangifuna ukuthola ukuya phambili kumele ngiqale yiphi? Emsamo khehla. Ayikho enye indlela. Manje ngoba bathi umsamo wami sengiphendule kathathu. ungcolile. Ithi ngiphinde futhi ngikukhumbuze. Qale ngakutshela ukuthi okay, lokuqala kumele uyenze indaba yalapha ekhaya. Washo ukuthi okay kuyisimo esikanjani. Okusho ukuthi mangithi mina ubike, ngisho ukuthi ubike kuphi emsamo. Ukuthi badala ningakhohlwa phela ukuthi ngoba kukanje ingoba isimo sethu sinje. Okwesibili nayo indaba nokubhodla iyakuhlupha nani isimo sakho nani. Again badala ngiyabona ukuthi le ndaba ikanje nani. Kepha ngokwazi kwami kumele ngabe ngenza lokhu nalokhu. Kepha ngicela phela ningibonise ukuthi kumele uma kukhona izimpande ezithize zala ekhaya nani khulumani phela niziveze ningikhombise ukuthi yini emele ngiyenze kanjani kuwo. Okanye uma kukhona umuntu ekumele kuba uye ozongibonisa yona leyo ndlela akavele phela. 3 mina hayi ngiyabona ukuthi-ke kunento ekumele ngiyenze, kumele ngiqale kuphi? Kumele uqale khona ekhaya kini kwisisekelo sakho. Wena uziphethe, akuwena umnikazi womsebenzi, wena umenzi wena. Njengomenzi kumele ubuze kubanikazi, kubalawuli bomsebenzi. Manje okay mkhulu ngiyakuzwa. Manje ngoba umsamo wami mangabe ngizwa bathi awukho uma abantu abadala bangenanga la ekhaya umsamo ungcolile izinto eziningi nje mkhulu. Lokho khehla again still again umuntu angaphandle yabo mina wakomunye umuzi ngeke mina ngifike kwisibaya sakini ngizolawula ngizohlaba umkhonto kini, ngeke ngiyenze leyo. Okwa Ngeke umuntu okumele afike ahlaba umkhonto lapho umphathi womkhonto, okusho ukuthi abantu bakini ekumele kube yibona abazoba isisekelo saleyo nto oyenzayo ngomsamo wakini. Niphelele, hayi ukuthi ingane kaBhuda ayikho, hayi ukuthi ingane yasisa ayikho. Lento eniyenzayo ibrayi phela makunjalo. Yangizwa-ke ngithini? Hayi ngiyakuzwa mkhulu. Number 1 ke Ngikuzwa. hayi no kulungileke khehla yazo. Hayi niphile Nkosi Ngiyabonga yami. kakhulu mkhulu. Right, Ngiyabonga kakhulu. Yeah. Thank you. Yebo baba. Oh Nkosi. All right. Aritsamai. Kya. Hey Lebu. Kuyatsamaya ke hle.
Lebu, hayi discharge ngoba uthule. Yebo. Hello, le kae? Hayi, re kwatitse ke no. Ye? Le kae? Hayi ke kwatile. Hawo. O kwatetse? Damn it man. O kwatetse? Ke wena. Hawo. Awa bjang? Mokhulu kae? Hey. Ke sharp Mokhulu. na. Mokhulu ha ke sharp. King. Matsata king. A ke tse mokhulu ne, ke motho wa di business, wa go rata business ne, wa go Oh yeah. rekisha di Eh. business like it's Eh, ore. different, wa bona? Eh, ore. Different, wa bona? Yeah. Eh. Ke rekisha like diphatlo, wa nkwešiša ke like go Yeah. no tša di-chance ka go rekisha since Oh, the tuck shop from nyana. Okay. yeah, since from 2014 waba after mama All ka right. hlokofala ka te ke Okay. emelela waba so mama ka na nyetswe le nna like ba ka shate nami angisasi Zulu kakhulu Yes. ne No, so get after frustana, relax. okay uma mama washona 2010 I get then inkinga yaba lapho ukuthi hayi wena suwumntwana wala waba Bolela me, okay ke outro, ne? Bolela, speak okay your language. okay Speak taba your ya thoma language, relax. okay taba ya thoma gona mo rena se nna ngwana wa ka mo wa bona okay then mama ka nna le ngwana a le one go mama gage I get then kokwa ka a nyakela black because of nenga se gone o dula ka mo ba phelang ba re hey wena se wena ngwana ka mo wa kushisha kere e tlo ba bima for nna okay ka dula plekeng eo ke le one le ngwana ka le first born ya ka kere hayi ngahlala angithi ka thola mmereko like ko taverning I kere after ke hlala mo steneng se kokwa ka nreketse sona stepfather sa ka a mpakisha stene seo ne like a nyaka gore a se rekishe stene seo se ke dulang go sona ne okay e bore like ne le two room fela wa bona being sokola mkhulu ne ke sokola I don't wanna lie wa Ke understand marete, Stefana how. wow Marete, fusek. Eh. so I ke sokola mola le ngwana ka na kgone robala a nwele metsi ka biscuit fela ne he was only 2 years old wa bona okay Shame. ka thola mmereko mo taveneng ka tšea ngwana ka miša go papa gage cause ne nka se bereke le ngwana ko taveneng but mkhulu ntwe e makaditšeng ne the time ke lwela stene sela sa kokwaka ne ke bona dilo ko steneng dinoga wa understand ke kwa masea mo gating alla wa nkwešiša ke ge ke tshaya go lwana ke lwa or what's going on wa bona ai o ka re sale ba ishapa ka duganezwe gore ke se tlhole ke senyaka stene sele Yeah, wa baba. nkwešiša ka tsamaya ka bereka ko taveneng mkhulu ne a ke bereka kwa ngwana ke rošetse ko gabo ka dula ko taveneng kwa ka dula lebile ka thola boyfriend ya setlaela yeng abuse ga nne mperekišetša disetlhare wa nkwešiša Eish. ke dutse kwa eng abuse but ke sa bone selo wa understand until mama ka a etla mo gona mpotse gore lebogang tsamaya mo o tlo gwa wa bona Shapa ka sleso. yeah then ene o tse ke bone afternoon ga thomo khafola setlhare ka molomong sa gage a bola le nna setlhare Shapa ka sawa sleso on something called iskafulo. yeah so Those are the sawa two then things. it's whereby ke bulega Bekakubamba. wa bona so ka bulega matlo ka rema and le di-period tsa ka morutine di sa stop ne ke ya di-period month ka ofela even 2 months wa nkwešiša even 3 months ke ya di-period ke sa stop okay fine ka kera mmereko sa moya dilo tša ka di a thoma di a bulega I ke stepfather sa ka a thoma mpotse gore okay life is too short e boa gae bla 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 ke na le bana ba ko gae ba ithu ba nlatelelang ba bašimane ne o mongwe dise o tshwara 21 o mongwe o tshwara 19 for sake ya bana because they were young I have to come back home wa bona because bana ba gae ne sa le ba banyane and step mother sa bona ne se ba abuse se ba betha se ba dirang wa bona okay ge ke boa gae ke buile gae ka dula ka 2014 ka thoma business ya diphatlo ka rekisha 2015 ke rekisha life e no ba gabotse because I was alone le ngwana ka kere a dula ko gabo then stepfather se sa hlokofala ka 2017 I get as beno hlokofala ne le phodisa ne before hlokofala a thola ditšhelete tša gage ko mmerekong
wa understand like a dira sela le sela dira then after ka o thushe ka 2016 like 2017 a hlokofala ne ha shi no hlokofala okay family ya ka mo ya re okay since mpapa wa hlokofetse bua gae o dule le bana ba ko reno mo cause na mone ke dula gona ne le thurum banka re tshela RDP wa bona ga ke dula ka mo mkhulula dilo tsa ka di aba wes a ke buile mo gae mo motsong wa mamaka ne dilo tsa ka di aba wes mkhulu ka tlhoka boroko wa understand but ka dula for sake ya bana le bana ba ko gae wa nkushisa ke but re ntse bophelo ba ka bo ke gola so dilo tsa ka di ba wes mkhulu ge ke thoma business ne ya senyega ge ke tshwara tšhelete a e dule dijo ka montlong a di last ge nka re ke a ima mpa ya ka ya phiatlega wa nkushisa ke tlhaloganya ne I understand everything. Bona, the biggest issue here, ne, kuna li mathata based on, first of all, regardless of tabala le badimo, ne, because I get tabala, but first of all, we need to find your peace first. Wena uko right, swam, uko sharp, ne. And you've got a lot of questions. You are starting to doubt yourself as a woman. Yeah, bon. And I'm not trying to make you cry or anything, but already you are doubting yourself as a female, as Mundo Sfazane, and you shouldn't do that. That looks up to you. Say, hey sister, hey what, none. These people look up I to know you, that. Swami. Yeah, bon. They look up to you, but hey, wambone, hey, wapanda, boss. Nan, you are an example to others. Okay? Don't do that. Don't allow to disturb you. Right? Don't allow negative energies to disturb you. Yeah, bon. There will always be people trying to steal your light. There will always be people trying to dim your light. There will always be people trying to benefit financially from you. Will always be the case. Nami, it's me too. Nami, I'm talking about something I know. Nami, I've got people like that. Nami, I've got an ex-partner who thinks I owe them what. I know what you are talking about. Yeah, I know that. I know how it feels like. Nani, where the smile, it frustrates them to see you smiling. It frustrates them because they want to see you broken, right? Taba, let it stand. Let's forget about all of those things, Nani, because that bastard, he only wanted money. He didn't care about your feelings. These people, they want to benefit from amandla abanye abantu. They don't care. That's why I always say to people, if you're going to buy a stand and what, make sure you buy a stand on a land that you cannot sell, so that your children have a home forever. You can't sell that. And make sure you put all your family members there, so that even if that's somebody at but it's a family home, so they have to get the whole family to agree first. See, make it as difficult as possible for those people. You understand? And you must be smart. And continue with that. I see you doing something much bigger than that. I see you owning like a supermarket, Nyana. I know it's one of your dreams. Your biggest dream is to have a shop and a shop and a shop. Yeah, what? Gonna live all different places, Nani. But we first have to start somewhere. Okay? We start somewhere first. Bona. I know Gunali Matata. I know Gunali Chomi that have changed on you. I know Gunali Batu that have started to do blowy and all of that. When you fix yourself. What the other person is doing, we don't care. We don't care. Fix yourself first. Okay? Yes, there are things that have been done to you. I agree. Yes, there are things that have been attacked or whatever. None. But your job is to disconnect that and use yourself as a segelo sako. Ne? Yeah, how do we go about that? It's very simple.
Yabona, Okay. it's very simple this thing, ne. Utula kukai. KwaNdebele ko-Dennilton. Oh, la, it's not famous. Oh, Dennilton. If kwamhlanga Yeah, re yeah, kwa ka siyabuswa side. yeah, Siyabuswa yeah. kwamhlanga kwa kunali kilibeti that thing. That side. Yeah, I've got people that side. Nah, I've got a lot of people that have that side of the world. Kunali standing. Oh, you are those stands, loud those big stands. Okay, I know where you are. Okay, Agnali, I know where you are. No man. Okay, it's fine. What you should do now? Write to me like privately. We'll talk. What we'll do is come through. Mina kimo pitori ne. Kimo pitori, Okay. and we will talk and let's sort this thing out. All right. Okay. Yeah, this thing is simple, and we'll take it from there. All right. Mina, I prefer when we're healing, I want us to sit down, talk face to face. And then we talk about it first, and then we do it so that when we're doing it now, and say, I understand, oh, it's okay, this is what we are expecting. This is what it turnaround time. This is what we are looking at, and then we take it from there. You are not far from me, it's fine. You're about 45 minutes away. So we will talk, and then we'll take it from there. Okay? Okay. All right. Sharp, Swami. Ube trendy. Keep your chin up, man. Come on. Don't do that. All right. Oh, Chinapa, be mo dutse le baloi mo. I am the worst nightmare for witches. I'm the one person they've never defeated, and they know. I'm the biggest And nightmare. So mkhulu, once they see me, they know it's, oh fuck. He's helping them. They know. That's why they're trying so hard. They're trying so hard to put me in jail. They're trying so hard to say, hey. They are trying their utmost best because they know I'm the one person they cannot defeat. They know. Mara mkhulu wa itse nto e borang ke ne o diputse gore wetse ke le monyane ha kana wa ngana senda. Like why these people ba le after na because of I'm trying all my best go support bana ba ko gae. Wa ngana senda. Relax, Owen. Relax. Breathe. Come through, we'll talk. And then when I see you face to face, we'll do this thing. Inyane dating. Nyane. Okay. Nyane. All right? Come see me, Mama, Tuesday, Nyana. When is the 30th? The Tuesday, ne? Come see me Tuesday. And then we'll talk. We'll do this thing, Yako. And we'll come back, and then we're going to talk again. So, everybody watching. All right? Tuesday ko kae o tlala go Mo Pitor. Pitor which side? More east. It's very close to you. Yeah. Pitor ke tsa Maraba start. Yeah, enough flop, it's fine. Pela vele Maraba started for you and your job and your business. Ke tsa Maraba start. It's fine. It's fine. Enough flop. Okay, sharp. Okay, sharp. All right, sharp, ne. Tada. So, Right. Let's bounce. See if you get lenkos. All right. Niphile njalo nyeso. Hey, awu yongeza namfuna ukugezwa awu. Manje ngifuna ukugeza abantu. Ugezwa nini mina? Damn it, man.